Sanibonani la ku-One Shop Phakama, Ibingelelo Sifunda. Ukhuzani mfo kaMpungose uthi loshuni wedima usuka nawo kude njengoba uyibona lambukeli wethu eseyijonga. Wayelithanda idima, uyayibona nje ihlezi lifakile kuzo zonke iy'thombe zayo eseliyijonga. Shuthi ayisoze yawulahla loshuni wedima njengoba ubona nje mbukeli wethu asuka nawo isemncane impela. Cela nje mbukeli wethu ushiye nje uvo lwakho uthi abe loshuni wedima ngempela uyamhlala mfo kaMpungose, noma nje ukuthi usuka ngakuye phakathi ngokubuka kwakho nje mbukeli wethu. Ngicela nje ungakhohlwa uku-like noku-subscribe. Ngiyabonga.